Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini nonke. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Nomusa ka Allah nezibusiso zakhe ube nani. Bafowethu. Sigeqa amagula manje. Sikhipha amafile. Sikhuculula wonke amaqiniso. Siku operation khuculula manje. Uma ungazwanga okwakho lokho. Kodwa mina ngizokutshela. Ungizonde mangabe uyangizonda ungizondela amaqiniso. It's okay. Anginankinga nalokho. Kodwa mina owami umsebenzi ukuthi ngikutshele amaqiniso njengoba enjalo ngizokutshela. Ayibona? Ngizokutshela amaqiniso njengoba enjalo ungizonde mangabe uyangizonda. Ngin-challengeile one by one. Angeke ngibize abantu ngamagama ukuthi ngicela ukuchallenge abani. Mina ngithe wonke umfundisi ongifunayo. iBishop, uArchbishop, umdikoni, usekela mdikoni, umvangeli, usekela mvangeli, umshumayeli, usekela mshumayeli, umfundisi, usekela mfundisi, umambishopi, ubaba ubishopi, zonke bonke ongifunayo ngiready for yena. Imonk, irabbi, zonke bonke. Angikhathali ukuthi uphuma kuliphi ibandla. I'm ready for you. Ngikulindele. Yenza ivideo njengami. Ungichallenge bume kubuka umhlaba wonke. Uze usho nokuthi futhi ufuna ukuthi sihlanganele kuphi nendawo. Ngoba kumele sibuke umhlaba wonke. Ngisaphinda angenzeli kubukwa. Kodwa ngenzela ukuthi ngenze njani? Ngiveza amaqiniso. Amaqiniso aziwe abantu bakithi. So, uma ngabe kunihlula lokho, kulungileke manje sengin-challenge nonke ngesikhathi esisodwa. Angisa-challenge oyedwa. Ngin-challenge nonke ngesikhathi esisodwa. Ibandla nebandla alikhiphe limthembile ebandleni. Angikuphindele. Ngithi kuwo wonke amabandla amaKristu akhona. Angikhathali ukuthi useZion, usepostoli, useweseli, usemethodist, useZCC, ukamndise, usetirano, userevelation. Angikhathali ukuthi kuphi nenda usindisiwa usindiswanga. Uyi-double decker, usi-double decker, ukhonza phansi ubuye ukhonze phezulu. Angikhathali. Ungumnazaretha, awuyena umnazaretha, ungaphansi konyazi, ungaphansi kwencoyi, ungaphansi kababa uRev Mpanza, ungaphansi kababa uboni uphakama. Angikhathali noma ukuthi ungaphansi kabani. UseRoma, uyi-Watchtower, as long wena uwumholi walelo bandla lelo. Ngithi mina wozani nonke ngesikhathi esisodwa, wozani nonke. Angisabizwa yedwa. Ngithi wozani nonke ngesikhathi esisodwa. Bese nibeke ivenue lapho sobe sihlanganele khona. Ngoba mangiloko nginibiza nga11 anifuni ukuqhamuka niyangisaba ngithi. Kulungile ke ngithi ke mina ngizoba ngedwa mina. Ngedwa noma mhlambe sobabili ama-Muslims, sobabili noma sibe bathathu. Kodwa nina nginibiza nonke. Ibandla nebandla alikhiphe umholi walo noma iPRO. Isikhulumi sasebandleni. I-representative yalo. Elimthembile. Eze kuhlanganwe kukhulunywe ngale subject le ebizwa ngetheology.
noma ireligious noma ezokholo noma ezingcwele. Esikoleni bebesho njalo bethi ezingcwele, babuye bathi religious studies. Kukhulunywe ngaloko, kuvezelwane amaqiniso. Nonke ke manje ngiyani-challenge nonke, wozani nonke. Mangakubalanga nawa kaNkonyane ngiyamfuna, iSt John ngiyamfuna naye. Uma ngingakubalanga kodwa angukhipheli ngaphandle, angikukhiphi inyumbazana. Nawe wena engakubalanga, wayibona le video yami nawe wamukelekile. Bese ziyakhala bafowethu. Kuyodela uMakhasana. Akekho engingammemi. Ozizwayo akenza ivideo njengami, abone umhlaba wonke, athi mina Mbatha ngiyakuchallenge. Noma bazizwayo benza amavideo bathi Mbatha siyakuchallenge. Cabanga ukuthi kuzwakele. Sengathi umdala nganivula amehlo, anivula ingqondo, anipha amandla. Ningalinge nilenze lelo phutha lelo lokungichallenge one on one. Kuyodabuka amagoda, kuyophenyeka idwaba, kuyophenyeka amabheshu, kuyophenyeka imidada, kuvela amadilozi, kuvela amapitikoti, kuvela ama-underwears, kuvela inene. Awungashaya isiZulu madoda, ungizwile ngoba isiZulu asitolikwa. Wena ongemZulu, hard luck. Ngelinye ilanga, ngiyabonga.